Sanibona bafowethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngikhuluma nawe uVelendle Mwamhlongo isibongo phansi empangeni mhlawumbe esigodini sasemazimini. Isizathu bafowethu sokuthi ngenze le video engiyenza njengamanje kahle kahle ngiphatheke kabi ngicasile yabona lento eyenziwa ngabanye babafowethu ukuthi bangixabanise nomthandeni igciwane. Abantu abaningi bayakwazi lokho ukuthi igciwane ngiyaliseka futhi ngiyalithanda. Bayazi nanokuthi wangibiza lapha yana kwi-TV video shoot ube mhlambe nganginenxa naye noma mhlambe kube sasinenkinga ungabe wangibiza kube mhlambe ngangilwa naye ungabe wangibiza ukuthi ngibe khona ngoba kangibiza yabona. So manje kwazi kwafika kulesi sigaba sokuthi anginikeze ithawula. Isizathu sokuthi angibize nokuthi wayifuna ukuthi sishuthe ngoba ukuthi wayifuna ukukhombisa abantu ukuthi akananxena naye yabo, ngoba uyakwazi kahle kamhlophe lokho ukuthi ngiyameseka futhi ngisemdletsheni yabona. So manje iyangicasula le nto yokuthi kube khona abantu abakhuluma kabi ngami abasebenzisa igama lami ngendlela engesiyo yabona. Namhlanje mina ngimubi kunabantu abangenyanyayo ngesizathu sokuthi kunalezi iphukuphuku ezithukisha kwami ngegama lami yabona. Iyangicasula leyo nto leyo, iyangidina leyo nto leyo yabona. Mhlawumbe kube nginawo amandla noma kube ngiyakwazi ukwenza ngabe mhlambe nalo igciwane ngiyalinikeza ithuba lokuthi likuveze lokho ukuthi mina anginanxe naye uyabona, ngoba ufakazela lokho ukuthi langibiza laze langinika ithawula. Akekho umuntu ongakaza kubone lokho, akekho umuntu ongazi ukuthi mina ngisho ama-interview ami ngiqala ukuwahamba bekade ngiphusha igciwane elisha uyabona. Angibazi ababengayibukanga le show ukuthi isizathu kwakuyisiphi ngoba phela yayidlala emini uyabona, futhi kwakuyi-weekend yabona. Wonke umuntu owayekhona wayibuka leya show ngoba idlala SABC 1 yabona, le channel engakhokhela edlala kuwona wonke ama-TV yabona. Ngisho nakuqumbane elincane le-TV iyadlala, akekho umuntu ongayibukanga. So leyo nto leyo iyangicasula ngendlela angazi ukuthi ngabeka ngithini. So ngiyanicela abafowethu ukuthi lento niyeke ukuthi nilokhuze niyeseke ngoba manje iyanginyanyisa mina, idicelela isithunzi sami kanye negama lami phansi yabona. So bafowethu ake niyekeni ukuthi nilandelele leya page engingalazi mina ukuthi ngile kabani, nikhole futhi yilo ukuthi yimina othukayo. Ukhona umuntu osokwayibona leya ndoda ingena ku-live ikhuluma mhlambe lezi zinto ezikhulumayo noma ngicina ngokubona ama-post. So bafowethu ngiyacela ukuthi niyekeni ukuyeseka leya ndoda ngoba akusinini uyabona. So njengamanje ngiyagcina ukuthi ngiyikhulume lento ngoba mina iyanginyanyisa uyabona. So nje ngiyacela futhi ukuthi kube niyagcina ningabe nisangena niyeseke leya ndoda ngoba mina ngiyazi akusimina lo uyabona. Ake nishintsheni-ke bafowethu nje base ngikhulumile kinina ngoba kube bekuyimina ngaba ngikhulumanga. So ngikhuluma ngoba lento ngiphatha kambi yangihlukumeza ukuthi kuthiwa mina nginyanya igciwane, mina ngidelela igciwane. Angiyenzi leyo nto leyo mina yabona, ngoba futhi mhlambe kuthiwa yimina odelela igciwane bengengilokho ngicasha mina yabona. Bengizovumela nje ubala ngisho lokho engifuna ukukusho mhlambe okubi ngalo kube mhlambe beliyisitha sami yabona. So manje angiyifuni leyo nto leyo ngoba akusinina, lo muntu akaze angene ku-live. So ngiyacela bafuthi ukuthi anishintsheni le nto, niyeke ukuseka lezi siphukuphuku engasazi ukuthi inja yaphi leyana uyabona. So ke kuselapho bafowethu ngixolise nje ngokuthi ngigcina mhlambe nginyanya ngale ndlela enginyanya ngayo uyabona. So kahle kahle ngila bafowethu ukuthi kunomsebenzi ozophuma, ngicabanga ukuthi abantu sebewubonile loke ngu-advertiser kumanje. Le ngoma engiyidlalayo elokhu ikhalela phansi lapha ingoma ithinta lona igciwane elisha kodwa ngamagalelo alo uyabona, ukuthi ngisho okuhle nje ngamagalelo alo ngoba mhlawumbe kube benginenkinga kahle kahle nalo ungabe le ngoma kangenzi. So ke ngiyanicela bafowethu cela ukuthi niyeseke ninike ithuba niyilalele. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ningilalele ningibheke njengamanje. Ngisengibusisa. Sharp.